Viva, comrades, viva! Viva! Viva, march and march, viva! Viva! Viva, Operation Tutula, viva! Viva! Ngiyanibingelela. Siyabonga Ngo-March ka-1956, omama bethu bamasha. Hey Nkosi. And today I'm here to support i-March and March. Wonke umuntu othi ama-illegal foreigners aphethe amaphepha nangaphethe amaphepha abaphethe izinto zomgunyathi ithi mabahambe. Kubuhlungu kangakanani ukubona ugogo omdala kangaka ephethe intayitela lomuzi wakhe ezogxoshisa okwentsha ngoba nakho befuna ukuthatha indlu yakhe barentise ngayo. Kubuhlungu and kungizwisa ubuhlungu Mr. President uma ngabe uyangibuka la ukhona. I've just seen your video saying when we are doing this we are being xenophobic. We are not. We are not. This year I went to Ghana. Guess what was the experience? My experience going there, guys. Imithetho ngaphandle ishubile kodwa thina la sisezulwini bayaphuma guys ngeke simbone eThekwini kade kujovwa ingane zethu ziyakidnap. eGoli umama omdala ifikile operation Tutula bemkhomba ngemino ingane yaseMalawi yasho ipublic ukuthi izombulala. I'm asking myself ukuthi kwenzakaleni kuleyo ngane isho 99 isizobulala umama ngobuzo wakhe osukolode 2 million wakagesi. Mabahambe man mabahambe. Furious ukuthi government yethu sithethe yayibuza Mr. President ukuthi kahle kahle wena ungakuliphi side elama South Africans noma ungase side lama foreign. If that's the case, why bonke abantu manje basenzela ubugebengu ngendlela abafuna ngayo.